Siyabonga Mayede, siyabonga wena izwa, siyabonga wena qiniso, siyabonga mzali wethu. Uthembekile, akekho uNkulunkulu onjengawe. Uthembekile nangalesi sikhathi. Uyaphila, akekho ongaxaniswa nawe. Benzela ubuhle uNkulunkulu asichaphakele ubuhle njalo. Babusise engeneni nasephumeni. Hamba nabo Jesu Kristu, uyabazi okusey'nhliziyweni zabo. Ifiso zabo bamkelise nina izibongo zonke ezingezayelanisa. Benzele wena uyaphila. Uyaphila. Yebo uthobekile Jesu. Siyabonga Uyaphila. Thank you Jesus. Baba akekho njengawe. Ubani ongafaniswa